Kufana nalaba abagqoka beveza ingingila. Yabona lo muntu wesimame ogqoka eveza ingingila usuke eshaya indimbi. Ingingila nje ukwazi ukuveza uma usuganile. Angazi-ke lo ingingila niyayazi lokhu ibuye enkukwini. Ngeke uyabona ingingile ukuthi ihlala lapha enkukwini. Ayihlali entanyeni. Ngezansi-ke kuyela kuhlala khona ingingile. Ubusubona ukuthi uma umuntu wesifazane uveza ingingila usuke uqondeni. Ya. Ake ubhekisise nje lokho. Ulungile ku-right awugangile. Kodwa ingingile uyivezelani konje? Angisho ukuthi ngoba ungalungile cha. Hayi ukuthi anilungile nonke. Bakhona abangalungile, bakhona abalungile. Eke ngisho kuwena kolungile. Ukuthi konke abangingile uyivezelani konje? Ngoba ingingile yendoda. Ushose ukuthi umuntu ophambana naye abuke ingingile bese ecabangani. Uright, angisho ukuthi ngoba uyisebenzi. Kodwa ukuzungangena enkingeni. Azuphuma endlini ukuthi angizungena nenkingeni ngoba isho lendoda liyinkinga. Isho lendoda ke noma ungaphambana nayo kodwa uyazi mawusuya le ukuthi khona into akayibonile. Manje seyilandela le into akayibonile awuzungena nenkingeni. Bakhokheli ake ngikade abantu elibaphethe ngoba wena ukwazi ukuveza ingingila ngoba isikhombisi iphika sikuvikile. Angazi noma bakhona nabakhokheli abasafanele ukuveza ingingila kodwa ke iminyaka iyabika lokho. Kodwa ke ake ngibheke kulabantu elibaphethe nje manje ngena nje ku14 noma uhlangana naye emgwaqweni ukumbheka ingingila ukuthi wena ngoba usushadile ingingila uyivezela bani? Ngoba ingingila ngicabanga ukuthi le challenge ukuthi ngivele ukugana ngicela umene. Mawusuganile ufuna yiphi indoda manje? Inhloso nje awukomile angisho ukuthi ugangile. Cha ungangibuki kabi ukuthi umfundisi uthese nje. Ikhuluma ngengingila nje yodwa ukuthi yona uqobo la uyivezelana. Uma ungase nje usibuze uyivezela ukuthi ibona ubani. Ngoba indoda yakho ishiye emuva noma isemsebenzini. Njengoba uhamba nje kudabula itheku noma uya le noma uya le. Ingingila ngoba uyayazi ukuthi i-challenge yephi. Uyazi phela nje ingingila phela ukuthi usuku usho uma uhamba ibike uhlangane nabe emgwaqweni bedubule kuphele kuphele. Usuku ufuna ukukhuluma nje kahle hle, usuku challenge ukukhuluma nje. Usuku ufuna TikTok. Uma wenza ukuvula ingingila ufuna ukukhuluma bangani umfaka ku-TikTok njengoba uvula ingingila nje. Azizi ukuthi lozongena ezokhuluma ngale ngingila ngemva kwakhe khona isibani. Sikhona phela ulinde nje lokho. Sikhona ngemva kwalokho. Ukanini-ke lokho angisho ukuthi siyekeni ingingila ngoba niyithanda. Kodwa azi ukuthi ekugcineni nje kusempini. Angisho ukuthi yeke ngoba niyayithanda mhlawumbe kusuke kushisa kakhulu. Kodwa azi ukuthi yini leyo ihlobo zakhe.